I've been praying every day. And all I see is that. Ndiyazi lo mJ fanele simbamba sikambambanga kahle ngale Phela ngamthuba. MJ, baba engathi mJ endoda awusiyibhosi yami, bosi okunuka futhi. ongathi babugoleza ntoni Endoda yavele ngikushaya wanolulo. Uma ningishaye baba. hayi isitotiki lesebosi Mthoko kubi namhlanje. Mthoko samgcina ngalela langa. Mthoko wangixoxela ukuthi ushela ngiphezulu. Phela Mthoko vele uyawathanda nje amadoda. He. Sambona. Ngiyaphila. Mina igama lami ngimshadi. Mina igama lami ngiyinkazi. Oh, mina igama lami ngimbo. Hey muhle lo mfana. Hey babo, bengishilo ukuthi uyamfuna lo mfana. Angifuni. Mama ngeke ukuthi muhle umfana ungamfuni, uyamfuna. ngishaya ibhosi yangu ngawandrone ungathi ibhosi yami Sengishaye abantu manje. indoda lawo ufinyelele nokufinyelela sizokhuluza Angiyadlala ntwana. Hayi shele bhosi bathi yakhatha yabo. Phela bathi ngumJ. ya Manje inkinga yona angithi ayifuni ukuthi sijole yabo. Kanti yona beyenzeni izimisha. Baba inkinga yesicasula lena kuze kunomhlangano ziyafika thatha abantu bami yathi yona afune thina sijole mina aphuma ke ngaba kanjani. Manje ukhethe wona ukuthi umshaye vele. yangu kuze kuzophatha mina Manje Benizolala. umuntu ngimazile manesi Asimbuka. Cha shema ukulimazile shema ukulimazile. yemthoko Yebo. ngicela ubize abantu sizobamba i-meeting namuhla njengokwamanje Okay. njengoba nami nje ngineyinhlungu inhlungu zami nje azipheli Uyabuya manje. ngasho ke manje ngimshayile. Hayi ukuthi ngimshayile. khona present usebenzisa umuthi Lento ngamsebenzisa kanjani umuthi ngibe ngihamba nawe nawo ngibona. Yebo before sibingelele ngiphathe kanhla yami. Hayi uyabuya ngikutshela. Yebo phela ungathunywa ngomJ wathi ngizonitshela ukuthi namhlanje kunomhlangano. And namadoda engiqolele mina ngibani nje uthi praise wena akafuni khona uzongena. Sami ngithembe kuwe. indaba ezizosicela Sibonani. Injani? Siyaphila. Yebo, dozala. Ngisathunywa ngomJ athi ngizonibiza bona namhlanje uzoba nomhlangano. Hawe nabo uloko komJ sonke lesikhathi. Hayi bengimsiza nje lapha emgaqweni bekawile. Amshayile ngibhakela ngifezweni. Sayisho zathole la khona kuna praise wena. Phela wena athole amadoda. sanibonani Yebo. ninjani Siyaphila. nami ngiyaphila yazi kulamalanga ngikho right ngishayile bhekani wangishaya buhlungu bakwethu yo but umuntu uzohamba ngaphinde maybe ngibuye ngenze angaboni but nangithola isikhathi nje ngizobuya ngizothumela umuntu kule ndawo ukuthi aphathe
akaphatha nina senizozibona ukuthi nizovotela bani ukuthi aphathe kule ndawo. Siswena. Uzohamba nje kwesikhashanyana nigconele. Kodwa umuntu ngizobe ngimshiyile nina senizozivotela ngokwenu. Nizozivotela. Khuleka ke hamba. Nibe nosuku oluhle. Cela impumelelo ngizama ngehlule bantu bebhizi nokungihleba nangivela bavele beshintsha ubuso bangihleka angikhulumi ngezitha sezagida ngempilo yami.